How was the movie? Oh my gosh, Reed, you're so nice. I loved it, didn't you? No, it was awesome. But like, why were you screaming? Like, I started screaming. You're so touchy, man. I thought they were killing you. I want to use you. Really? Yes. Like, they were eating popcorn and like telling her. That was awesome though. Was it? So like, when are we going out again? Let me see. When? Let's see next week. I hope my mom won't deny. When is she coming back? Probably sometime during the week. Okay. So where do you want us to go? Let's go to Southgate. Okay. I haven't been in Southgate. And what movie do you want to watch? Something romantic, like Chicken Play the Game. Oh, that's a nice movie. You know that. Ooh. Masiya. Yena. Ewanjaku out bra. Ubani lokujahayo manje? Mfethu le out mfethu. Mangithi ngiyaqhamuka baba udonsa isitini mfethu ukhosha ummeso ongakanani. Hayi kahle wena. Ukhosha kuphi lo mjini? Washo kungiqeda ngalesiqalo mfethu. Kwaphuma uqhashe ndoda enami ngaphuma ngaqhashwa mfethu. Wabaleka ntwana. Ngizokwenza njani mfethu? Mbangani. Hle ngiyazi lo mjida mfethu angazi ngempela ukuthi ufunani mfethu. Awa mfethu maybe ilabantu laba Yo angazi mfethu ukuthi ufunani. Because njalo mangabe engibona mfethu lo mjida lo. Uyangijaha. Hayi ntwana uhlanyisa mina manje uthini? Asimlane lo muntu lo. Eshithani. Yazi inkinga yami ukuthi angimazi ukuthi uhloma. Awumazi uhloma ba? Mfethu lincane le lokishi mfethu. Ilokishi lethu lela ngithi. Yazi asimla. Simlane ntwana. Ya but nokumusha kancane. Mangambhemisa mfethu. Ukubhemisa? Akhululeka ntwana. No, asivayi so ibaya ngala ekhoneni iqhawe. Asiye ntwana. Sure ntwana, sure. Ubani lo kade ukhuluma naye? Bhuti wakho? Yes. Azungitshele mina ukuthi unefamily wena ukuthi unobhuti wakho wena. Manje siyaxpect ukuthi ngihambe ngicela ngikhombise ifamily yami yonke. Like Wena ukuthi nje sometimes there's an understanding how ukuthi ikhiphani wena.
Oh, understanding, you're the one who's being difficult. You're expecting me to introduce you to all of my family, like really. Okay, no, mabhebeza yazi ngiya-understand nebhebe ngiya-understand ngicela ungayi R1 kuphela mfethu futhi ngikawuzanyana nginikele Bona hona jwale ntate o sa kgutlile le mosebetsing wena e sa le o ya sekolong se mara wa boletse mara Lulu mara how many times go khotsa Lulu ngwana ka mara mapeba ke rati ntho e etsang ne a ke rati mama o Mama, ke ratse re ke varsity ne mosebetsi wa varsity o mongata, and then besides ne ke na le mpha ke re mpona le iPad, so she was helping me out. okay my baby etsa mai lo etsa lo bona go etsa jwang ka tsela What's in the fridge? No ice cream, no juice, no. a ke wa tsela so kholi Lulu aman ha wena so go disa Maolet. Yebo. Alright, ma. Ngikhona. Ekhaya wena mzwakhe. Awuzohlala phansi kancane. Yini yena lento egcokile? Awukhiphile isigcoko sakho. Ngizwile belomgijimisana la ngaphandle. Bekwenzakalani? Ukhuzile okokucala. Uyaphikelela lento yakho. Andiyangibhola lento yakho. Awungimameli wena. Mama ngikwazi ukuthi ukhuluma ngani yazi. Ngikhuluma ngale nyawupe lo oyibhemayo. Angisho ubhema inyawupe. Cha ukuthi angazi ukuthi ubhema inyawupe wena. Yazi ngikutshele ne. Wena if ngafa mina ngakushilo kunje uzoba isibhedo ngikutshela. Kumele ukubonisa ubabakho umazi. Mhlawumbe ukhalela namasiko lento le engayenzelwanga namasiko. Okay, sorry mama, suqedile. Ufuna ukuthi ukhulise lo muzi ube right, ubhizi wena, uphumena nonyawo. Mama lo muzi wahlula ubaba, so nami uzongihlula, ngcono ngivale. Uyadinga ukuthi bakwenzela amasiko, ile nto ebenisho. Dinike isiko labo, uyakhula. Liyafuneka isiko, ngiyakutshela wena. Ubuphekile ngakishini. Awusulabili ile nyawo. Hamba ngiphekile lapho. Awu. kodwa baba nento ebengicabanga yazi baba lento engicabangayo baba ngendlela ophethe umntanami ngayo baba hayi umphethe kahle sheni yazi baba yazi ngiyacala ukuthola indoda efana nawe emhlabeni ephethe umntanami kahle nje ngathi umntanakho Thuli abantwana bayisiphiwo esivela kuNkulunkulu uyabona noJesu washo wathi vumelana abantwana beze kimi ngoba umbuso wezulu ngowakho ngabe ngiyini ke mina samba sami yazi hayi baphethe kahle nokho yazi ngiphethe kahle straight umntanami ayikho into ayiswelayo yazi baba unjani kodwa ngiyacabanga yazi baba ngiphethe baba yini manje uyabona into engayifunile ukuthi njalo kube khona into ebuhlungu angifuni into khona into ebuhlungu ephathayo hayi baba ngibona lezi zakhingane baba ngathi asiphathekile kahle yazi maye nginesulu ukuthi ngibona uzohlala ekhaya nathi ngoba sinahle amabili nathi ngale emva kwethu esiwakhile abahlali ngoba ngaba njani laba bafana lapha ubafake khona lamarumu baba sihlale nabo baba sibe umndeni nje uphelele baba kube mnandi uyazi Thuli angifuni nokuyizwa nje indaba yokuthi abantwana bazohlala la mama babo bangiphatha kabi namanje inhliziyo yami njena ihlala njena icifiza nje mangicabanga ngabo angifuni ke ukuthi kuloku kukhulunywa ngendaba ukuthi abantwana babo ba right la bahleli khona abahlale njengoba bahleli akuna kodwa Thuli uyazini ngizocela nje ukuthi singasaphinde sikhulume ngale indaba yabantwana ngibona ngathi yiyo manje ezokwenza ukuthi umuntu ahlukumezeke wona
ngifuna ukuhlukumeza phela indaba abantwana bami. Cha baba anihlukumezi baba. Imphatha kabi le ndaba baba. Balokhu beyaluza bekuphila namnandi emzini ukuba ukusebenza ukuhleli nengane engaseyakho baba. Phela le ngane ngihlala namnandi lapha ekhaya. Yazi ukuyiphethe ngathi yakho uyayizala uqobo. Thuli, ngibalekela intuthu ezovela kulibo mama balabantwana. Uyabazi bakhuluma kanjani? Uyabazi? Cela siyeke. Kodwa bekumbono nje baba. Engingasho ukuthi sixabane baba. Yes. Bokumbono nje wami nje ukuthi ingane lezi zibuye zizohlala la ekhaya. Yo, Jomi. Habe Kellogg's overly ambaka. Le mama. Yo, guy, Mzaiza, Jomi. Mzaiza. Sona le Mzaiza no. Hey. Jomi, Mzaiza is a hot. I don't even know how to explain this. Oh my word, that guy is so hot. One gets up. My friend. I don't tell you out. One gets a mirror. How okay, alright. Oh God. So Kellogg's, I'm joining you know half again because I'm from Mzaiza, I'm Patalet. Can move for your record going in a tie. I shall get Borea. Ma like Jomi, why we are so well? My friend. Why with such? Like ukopanya bashimane, how won like into like magcinong. Utlo baba satek, bonona che baba tle ba utshwara. Ha ne ba utshwere? To be honest, you know, Jomi, and I this thing and stress, man. Mara, you keep doing it, which means not. Oh man, and like Kellogg's so rough, man. He's not my type. And like, then why was I sticking with one? Why didn't so okay na from the start? Bona like unacho uwe na ma still unsomlatela kama on album Mzaiza. Don't you think like utlolwa na le Mzaiza haba ka bulayana? Kesalang. Oh, Kellogg's Mzaiza. And like aku inahan iphatle uyithole ke. Obatlama. So confused. Anyway, that's it. Life is out. This is my baby. Come in. Know what to do. Okay. Oh, boy. Wala na wana ba di kamba. I was just going through a couple of people. Boy. Yo, nanging chai, yak ba chai. Kati ni jana. Kwanza, Ana da kitu kitu jamani. Nikia bamba ni. serious. Fika. Ndona zinjwala na fika. Ndona ngeso na fika. Ngathi busy ngijima la imu. Ibusy manje sana nolu fika. Enjoy bamba. La ngihamba khona nazi. So inhloko khona Mara nawe ndo. awuzobo. Ufana kungazo hamba uyolele cheka manje. Fika. Miriam. Ngithanda la. Mfuni next na. Yeah, but ngiyathemba maybe nawe uyapha. Yeah, manje ngifuna intwana ezilokuza imprice. Angifuni intwana ezilokuza imprice. Fika madadanyana lekhaya. Wahahula schedule. Mangenzeka abancamule wena ke Yeah, ngizosala ngasena win-win situation. You lose, you win. That's life. nawe khoro wakho. Sana ngifuna somntana ngifuna. Yeah, mara ndasethi singoyazi yithi khona imuntu ngifuna ukuyela. Awufake situation. Bengasi nomububunjeli gabe ngisalile nawe ngabumboni ukube bengasi nomububunjeli gabe umbonile ngike kamakula
Awuzange ngibonakashe bakithi angizange ngibone nandongaka bakithi. Siye kulosigcinana ngokubona isitokufela. Into emnandi uvakashelana. Kodwa-ke ngikutshele nizwe indaba yomntwana kaTutu. Hayibo. Anjani? Wayiwaqathi ingane amadoda ngiyakutshela. Imoshile. Kuthiwa nje igazi bekuyiswimming pool. Ngiyakutshela amadoda elwa wodwa. Yeziyamphotho yakhe. Ezitshela kangaka. Akubona umndilo lo wenganeni incane angaka. Ukutshela kukanina. Wayitshela. Ayimphotele dad. Hayi ngiyayisaba le hlaze ngane. Awumthele ngehlazo. Hayi Awumthele ngehlazo. Umuntu olapha la. Uyabatshela. hayi mina ngiyayisaba into manje. Sabeka kabi. Hayi bekumnandi. Yo. Hayi sizobuya siphinde futhi sikuvakashele. Okay. Sheli kangaka. Enhle baby wena yini inkinga yakho? Xexo wena since kula malanga ubambeki. Uyalena le, ngikufonela ubamba imafoni. Thuspini, uyeza nini na usezi? Enhle kwenzakalani ngawe? Hayibo, ayazi ukuthi mina ngumntwana sebasithi. No. Ayazi ukuthi kumele ngifunde. Ngeke uzofunda 24/7 mona. Each and every hour ufunda. Esami isikhathi yakho sithola nini? My mother said I should be intelligent, and that's what I'm gonna do. Meaning? Meaning what? You're not really intelligent. Yeah? I'm not intelligent. Then what do you say? Ish. In fact, there's something I should tell you. Okay, first, I want to tell you something. Sweet. I think now, medicine's umntana. Ufuna ngikusimela nawe. Ini? Ngifuna umntana nawe. Hayibo. Umntana ngaba nomntana. Ngeke wayesaphi le nto le. Umntana kabani mina? Umntana mina. Umntana mina. Lu. Ngifuna incosi. Mina ngiyayifuna ngisho. Wena ayifuni mina ngiyayifuna. Kumele ngenze into efuna ukuthi dala lo ngimamela wena uyalena le. Sikhathi ukuthi umamele mina manje. Mina nawe kumele senze umntana. Ya wena umfuni mina ngiyamfuna. Mina ngimfuni. Ya wena umfuni mina ngiyamfuna. Wena uzothola umntana utholele mina. That's all. Uyabona I-pilots will always be a hayi pilot. mangazongitshela ngeyibhoko Hey. ungazongitshela ngeyibhoko uthini mfana Ah, ngamakandawana Go! Felt good. How are you feeling? That's crazy. I'm tired now. You're tired. I thought we were gonna go for infection. I wish we could, hey? But I'm exhausted. Babe. What? No, I feel a bit scared about something. Scared? Yeah. Like I'm thinking if he could find out what's going on between us. He? Who's he? Both. There you go again. Why are you worried about that punk? And that person is my friend. Your friend doesn't deserve to be with me. He's just a crab. He abuses me. I just deal with him. I don't think I'll fall in love with that guy again. And in fact, I regret the day I met him. How do you mean?
What I'm trying to say is, I don't want to be with him. I love you. You know, this could turn out to be one crazy thing. You know what? If there had to be a war, then let it be. Don't you love me? You know I do. Then fight for me. And this thing. How Khotsi? Hello Mkhotsi. How khale ku qine Khotsi? Re patatse maraka na Khotsi. Ntse ke le teng Mkhotsi wa tseba. O tsamele jwa mothelo. Bile ba mnate hore. Khotsi. Yo ra se ke ra ja. No ke wa mnate Khotsi. Una phile phela makhumalo this time. Ha nna phetsa mnate Khotsi. Mara le sherile jwa? Re sherile hantle wa tsela stokfele sile sa tsamaya hantle jwang. Le ha o se ya gona Pinky yena wa mtseba maskolo. Dila kolota mehlae. Ha teta ba tlo patala neng ha sa bona go jale sa re mokgetha. Khotsi. Ha e tlamele next day le months spapa. Jole Mkhotsi. Khotsi. Phela ditaba ka ntle ka mo. Sa jole Khotsi. Batho ba bua phela mo ka ntle. Ha o ka utletswa. Tshika le Khotsi. Moradi ya waka. Waka Khotsi. Tsebe le go go jetse jwang. Ai bua fela Khotsi, ntlo mo ke se nna. E tla tswa. Okay. Bana bona bashanyana. Ha ba kopanya ba kopanya. Hey. Ho tshoma Khotsi. Wona mo ka ntle. Mamela ena. Ke kopa ba jwetse. Hore o wa ngwana. Ke ngwana na wa ka o. Wa ka ngwana. Futsitse nna. Now. Futsitse nna ka ya go tshomotsi. O mo go ba jwetse ke o futsitse nna and o na le molao ka mo ka tlung. Molao wa ka ngwana wa o tseba. Wa ka ngwana ha rate bashimane. O futsitse nna o. Nna zang phapele bashimane. Impa fela ba mo jela mona ngwanaka. Ba mo jela mona o bane o badile. O badile ene le nna ke badile. Ene ka gona le motho go kota ngotse. Ke ma o ba jwetse hore he ke tsenna. Ha futsa ba bona bana ba nang le mba. Na wa ka ngwana o badile o ba siti. O ba sebele o ba jwetse ke tshilo jwala. Ke tla ba jwetsa Mkhotsi. O tlo ba jwetse ba Khotsi ba ba Khotsi. Ke mohlolo wa ka wa tsepe. Ayisa. Ingathi yini inkinga yakho? Ehle kona yini inkinga yakho? Ngifuna uthandazana ngayo. Hayi ndoda. Wena vele ufunani kumina? Wena ngaso sonke isikhathi mangibona kumele ukuthi ngeke ngilongikhuzana nawe masana yeso. Awungazongithinta. Wena. Mamela la. Ngizokutshela. Hlukana noMlu. Ngifuna uphinde ngibone ubhizi ugijimisa nawe. Okay. Sezwana. Uphuza ngokuqede sa. Uzongiphuza. Uphuza ngokuqede njenge-drink yamakula sigebeni. Bona-ke because awukakangiphuzi. Kumele uhambe ukuthi uyobhodla bese kuba imandi ukuyisa la. Athiyami. Ayeke ungenzeli lutho ntwana. Athiyami. Mfethu, asivale siyekele. Zama ukwenzani? Zama ukwenzani? Ekusentwana asivale. Asivale. Yini mthini? Ndolo. Wa khutla eLesotho le ngwanaka. Ntsele jwang? Sharp. Sharp. Yeah. Okay ngwana. Hawu baba. Wabuya masinyane kangaka namhlanje kwenze njani? Baba. Yini inkinga baba? Yazi angifuni ukukhuluma ngale. Yini manje baba? Yazi soloku kwaba yimithuli. Angazi yazi angazi. Baba yini manje inkinga ongixoxeleke? Kwenzakaleni? Inkinga ngiyibona kumadamini. Umadamini wenza lento. Ngoba ngimjwayele ukuthi mangihamba ngedwa angiphelela etension. Uyazi ngiyeza. Baba. Mangiza ngihambisana naye madamini. Madamini siyemsebenzeni vele. Ayina ngijwayelanga yazi wangifakela ibhadi leli.
manje baba yazibona awuyakhipha. Yazi ngifuna ukukhuluma ngale. Elani but Sisenza lapho siyaxoxa nje sixoxela nje. Yabona ngendaba zebhola. Ngithini? Ngezwe imali ngakhalisa kwembuzi. Mangithi sikhoma sami sathiwe. Ifone le yami le ayikho. Soloku ngagoba yimi angaze ngibanje inkunzi ngalendlela le. Bamba so baba nje. Wow, bulukudu phansi. Cha singasayikhulumi le. Ayithuthele impela baba. Awuthuthele impela. Ngoba ngiyabona wena uyenza ijoke lento. Mina ngibonanga baba uzohleka ngoba ngibonanga nxese phela. Mina ngibonanga mina lento enzakala. Lephisa baba usathenga enye ifoni mara baba. Ungasazi ngakwata kangaka. Sorry daddy. Yes sis. Mama, Hi babies. kupa fa 20 rand ish kwatle bonampo. Umbo. Lulunganaka. Watsabona le ntwe ntshwareng hampe mo. Ke mama. Hona le bomme ba bang. Watsaba bomme ba bang phapela. Ume ba feng. Ba bang je ba bomakhelwane ba mo strateng se sa rona. Watsaba bomme ba mo thintwa mo ba rata ditaba tsa batho. Hore mama. Ba bomme ba bang teng ngwana ka watse. Ba re wena o busy ba o lwanelwa ke banna mo all over wena ke banna. Watsa ke ba phoqile jwang? Hai ba bonna ba feng yana. My baby girl. Bana le mona bomme ba. Ke ba bone fela mahlong bana le mona. Watsaba bomme ba ntloela hampe ba. Ke ba itse mama bomme ba. Ba bashimane ba lwana. Wena wa theosa nyulusa. Bashimane ba o lwanela. Hey ba bang ba hlabane ba bolayana. Watsaba ba o jella mona ngwana ko ba no sina ngwana. O kena sekolo. O le varsity ba njella mona. He why mara ba njella mona so? Hey. Hi mama, don't stress yourself. Ka bo some granny se ba mo loction. Ke tla etsa jwang ngwana ka ke tla etsa jwang? Tlamehile ke stresse hobane ngwanaka a batle motho o buang hampe. A batle motho o buang ngwana ka Calm down, hampe. don't take it too serious. Nna mfe tšhelete ke tsama. Hey, wa ntena bomme ba. Ke tla ba lokisa ha ba ka gutla. Ha ba ka gutla baby. Ha ba ka gutla. Ke tlo ba lokisa. Thola go tu wena. Tsame hantle my baby. Thank you mama. O gutle eluto o pheya wena ka sheko. Okay mama. Okay. Antloyela wa tsebe. Abantsebe hantle. Ngwana ka o. Dudwana bengifuna ukwazi ukuthi njengoba ungibizelana emva kwesikhathi eside kangaka singasabonana. Okay. Yazi ngibizele ngithemba. Ngibizele indaba yengane yethu umzwakhe, ne? So umzwakhe une problem. Umzwakhe ubani? Angishiya ngikhulelwe. Asakhumbule. So njengoba ngishiye ngikhulelwe umzwakhe unenkinga enkulu. Umzwakhe uyabhema, ubhema insango, ubhema inyawupe, ubhema yonke into yakhe iyaduma nje angazi ukuthi kwenzakalani. So into engifuna ukuthi ungisize ngayo engibizele yona kahle la kakhulu. Ngikubizele ukuthi uzoyenzela lo mntwana isiko ngoba ngiyazi ukuthi lo mntwana awuzange umsupport, azange umaintain, azange umkhulise. Ngifuna ukuthi njengoba ungamkhulisanga ngiyazi ukuthi angeke uhluleke ke ukuthi ungamenzela isiko ukuthi azoba right because ngiyambona ukuthi yonke into yakhe ayihambi right. Kuyadingeka ukuthi umenzele isiko. Into engikubizele yona. Ngiyacela. Hey. Mayidolo, yazi lento le ngitshela yona akusiyi into nje engavele ngivume nje manje. No, ngisazoyicabangisisa kahle. Ngibuze nje nasebantwini ukuthi lento lena emva kweminyaka eminingi kangaka. Uyobuza ngaphi, uyobuza bobani? Vele uyacontrol wena, phuma uhambe la kwami, phuma uhambe manje. Awu, uhlulekile nje ukusupport umntwana, uhluleka konke uyahamba manje uyobuza ngaphi. He, since wabalika umntwana akakwazi awumazi umntwana umsupport ngikhulisa umntwana ngiyi-1. Khona manje ngitshela hamba ungaloko umbheka, hamba uyahluleka ngithi. Hawu, phuma Thembu. Hayi, yo ngiyangihlolela.
Fede. Hola boy. Tinda. Fede fuku. Ada because it ngisayihlanganisa. So, uTiskipha ntwana. Ntwana. Ngithi angazi. Teki. Lo nyadenga but ngifika kuhlangana foko. Uhlala udenga ndoda uTiskipha nongitshela ntwana. Wait. I got this issue. Once. Why? Like, wow, umusipatisi ndoda namarezini ashaphu wapha umusipatisi. No, yokuqala uyayazi njani. Nomntana nge-first time. Second, namadada lawa namabhizi adlalela lapha ngam. So the only way ukuthi ngimthole kubo wami ukuthi vele ngihloka amathambo. Let's just take for an example uyamsipatisa lo mntana. Uzokhona nato uku-maintain. Phela nato lo mntana lo high maintenance lo uyahleli ngakhona. And ingozi futhi, do you think ukuthi ready for ingozi? Hayi. Ngihlulwa yini? Ngizobona sekakhona Stephen. Hayi into engiyaziyo ngeke ilambe ingosi yami. Yeah, I don't think i-idea yokulwa namajita lo wagijimisa lo mntana ukumrexisa. Don't you think you could find a solution? Yabona lapho Stephen ngizozikhahlela. Ngizazozikhahlela to come nice. Singazongitwala owami la mntana lo. Wami nasi. Ngizozikhahlela. Angifuni ukuthola nyani ibhari busy legijimisa. And ngizoyibamba nala ntombi le bengitshela ngayo. Nasi. Nawo ukuthi ubarafu kakhulu. Maybe le mntana mongahlala naye phansi nje umshaye ngama-1-2 yabona ndoda ukhulume naye. Maybe things could go well instead of you impregnating her. Don't you think? Enhle kwena uthe ukuthi mina angiyishuni yonke le nto le ukuthi ngibe romantic nalo mntana. Angimphatheli mafruit nyana ukuthi abe mnani. So like, do you think ukuthi ukundoda ukuphathela amafruit umntana I mean like talking to her? No, konisa ukuthi ngiyamnakekela nje. Yeah, but like ringa nayo. I don't think ndoda you should impregnate her. Ndoda tabanga le nto. Athi ndoda sibonile umuntu bengitshela ngayo. Enhle kwena ngathi awusiyathiyama. Ngathi awusiyathiyama. No, ntwana ngiyachayela ndoda. Like, I don't think you will be able to. My Kellogg's, this whole scenario thing. I know I've decided about it. I've been thinking. So, now my Kellogg's have some mother children. Okay, Mzaiza, my Kellogg's, also what a man, I can't shall sit down. Where's Alan? My parents found out about this thing. There's someone who's been complaining about this thing. That guy's fighting. All of those guys that are fighting for me. What's wrong with his dad? No, you're not. But you know, I've made up my mind. Okay. So, what you trying to say, Kore, Utosala Limzaiza, then my Kellogg's, yeah, because they're not worth it. Musaiza is a good guy. I mean, he's handsome. He treats me well. Are you sure about it? Yeah, I'm sure, 100% sure. Sas, so this is yeah. But my friend now. Can I not look in our Sri away? Now, what if never thought about Anki, my friend? No, Nana fail. How can you think about such a thing? At least that's what decided my friend below, like Usalal man ish. Because Bill my Kellogg's is so girl. I know. Mzaizo thing like I can say Marana Felix was saying like Kellogg's. Kelly. He's a very good heart. A man of a good heart, a man of dignity. Come on, he's the man. Okay, yeah. Alright. I'm like it's a lot. Yo, hi, because out 6 years a month. Sayopeka phela nathi kulate. Hey, kodwa hey. Umakhelwane akafuni nokuyizwa indaba nomntana wakhe ukuthi yena ucathanisa abantwana babantu bayagwazana ngenxa yakhe. Yo, ngiyamazi bengazavuma njengoba ngitshela uyazitshela into njengalezi ayisondele kuyena imphoqile ithi ungitshele phela athi sinomona ngoba umntana wakhe yena ufundile phela uhambela le uyazithini bathi indlu yegagiyani iyanetha ayomlomo wangana engenza abantu siyoyicela izithiwe angithandi ukuhleka sizobona babe ngihleka kangakanani-ke mina usimphile ngikhumbula hey abanibonani sihamba nje zakhe sizazi kahle akabe yitshela isikhathi esiningi
Silivela ke bantakwethu into ezimnandi. Okay. Singibona ukuthi ngihambe-ke Julie. Ya, yazini. Lento le obukhuluma ngayo. Ya, le yalabantwana laba. Uyabona mina njengomuntu wesintu. Ngiyayicabanga lento, ngayicabangisisa kahle kodwa ngibona ukuthi angenza umsebenzi. Ngihlabe. Yabona, ngibiza abadala okhokho nomkhulu abasentabeni, ngisho nale bememazi nolwazi bahlangane. Yebo baba. Kusho ukuthi labantwana bazane. Bazokwazi ukuthi baphilisane, babumbane, babe imbumba yamanyama. Yabona lento ikhulumile. Isintu. Hayi cha baba uqinisile ukhuluma iqiniso baba. Masingavele sijahe izinto nje. Julie. Yebo baba. Uyabona ke swidi lami sengiyabona mangibe emsebenzini. Okay baba. Kodwa baba ngathi ngizoya estokfeleni ngizothola ululu la endlini. Ngizoshilo leyo. Hayi Estokfeleni. Hayi akunankinga. Okay. Sala kahle ke my candy. Alright now. Baby, Aye. you know, I've been thinking, you know, Okay, what? What are you thinking? about this friend of yours. Okay. Hi, my baby. See, I think I should just forget about this guy. Why? I mean, he can't afford me. Okay. He doesn't know that I have to relax my hair. He can't buy me clothes. He can't take me out. I mean, like, really? I make a sharp guy. That's a good idea, but I'm kind of skeptical about it. I know, man. I don't want that guy anymore. He's rough. Angithi ngiyakubheka yazi. Ekuyangishaya yazi. Ngempela yabona kube kuyasho ngezulu ukuthi serious double serious. Ayi nawe ngabe uyabona lapho ukuthi ayisho ukuthi ngishaya ding dong. Hayibo, dlala Kelly. Ngiyathanda yazi wena. Uloku dlala wenza nje. Awu mfethu. Othi ngikusulele kunono, othi ngikusulele. Hawu. Othi ngibeke la. Baby. As in time, as time. Hey! Ngomfana lona umlethelani la kwami. Ye, uyazi ukuthi uye lo mfana lona owangibapha inkunzi lela man. Futhi usumlethile khona. Uma usumlethile. Hey, Baba. Calm down. I'm sure you had a long day at work. Come, I want to show you something. What? Something that will cheer you up. Hayi wena manje. Something that will make your mind relax. Ithini lengane manje? Hey wena.
Sikhetha kalulu mosilesi. Kwenzakalani manje la? Iphenti la kalulu mosilesi. Icathulu. Kwenzakalani? Endlini yami. Yabona mfana Kelly, mangibheka mina ngiyakubona ukuthi ne-future, ne-talent, unesipho, uphiwe. Why lento ungayisebenzisi nokuthi lokhu busy ugijimisana namantombazana ubhemana nensango? Why wayicabangeli wena? Inkinga ukuthi uyakhuluma because awazi. Ngiyazi yonke uma wakho ungitshele sonke story impilo oyiphila manje. Umama naye ukutshela enye into cause akazi lutho uhlala esendlini. Yabona manje awu-react ngale ndlela le wawuyiyona esikoleni sikhula nawe. Wawune-goal, wawuna something, wawubona ukude ngempilo. Iyona mpilo oyibona ukuyona le. Things are change, bruh. Things are change. Wena wawu-right, wawunomama, unobaba, unayo yonke into. Mina benginesikorokoro sikamama. Ukuba ngaqhamuka nguhulumeni wasinikezela ama-RDP ngabe already ihlala phi. Mamela, unomama, une-future wena. I-support uyithola yonke endlini, uyithola yonke inhlobo ye-support uyithola. But ubhizi ukhupha namantombazane, yini le nayo le ntombazane lokhu nijaha? Inani le engenawo amanye? Yini le ukhuphayo? Wakwabasothandweni. Uthando uyakena uthando. Manali mina ngibona ngazi ukuthi uthando ngazo. Manje isikhathi sokuthi ukhule manje. Isikhathi sokuthi ube mdala. Lento yakho lena yokuthi ukujahana namantombazane, insako ngapha nangapha. It's nonsense. Angazi, mawusho njalo, but bahlale bengitshela sebehlulekile and ngeke ngize ngiyiyeke. Anyway, i-choice yakho. Angazi ukuthi uyoba umkhulu ukuthi kuze kube nini. Uyayithanda le mpilo yomkhulu ukuthi ukuphila nikhuthuza abantu, nihlukumeza abantu, engabe come on man. Ngicela ungizamele i-5 rand ukuthi ngithi ko-crash. Iyona mpilo oyifunayo le. Mara mfethu wena umnandi, mangabe ungasuzami nje ngithi crash. Ngimnandi nawe ungaba mnandi. Yeah, but mawuzonginika ngithi ngiyocabanga kahle ngale nto ongitshela yona. Yazi ngifuna ukukhule mina. Ufuna ube mdala. Yeah, angizokhula mfethu. Ngicela unginikeze le nto engiyifunayo le. No 500. Yeah, ngicela unginikeze. If unganginikezi yona ngifuna namhlanje ukuchazela ngempilo ukuthi wena ungaba kuhle. Mfethu ngiyacela just ngicela unginikeze 5 rand ke. Kufuneke wazi ukuthi ufunani ngokusebenza ngakho. Le mpilo yokuthi ukhubhana namantombazane ngokuzisizwa. Sambe ngiyokuthengela lokho kwayibaba. Mzwakhe. Hawu. Mzwakhe. Soyabhema. Yazi ubhebe ngathi une-stress. Sawubhema phambi kwami nje vele. Awutshele mntanami. Unenkinga yazi. Ngathi une-stress. Kwenzakalani nawe boy? Yeah? Yini boy? Awutshele yini? Kufanele ukuthi ngaphathanga kahle. Uphila nje inyamaza. Kanjani manje? Njengenyamaza. Inyamazane kini Mzwakhe? Ungaphila kanjani njengenyamazane kini? Mtshele baba, yini inkinga yakho? Khuluma nami. Ungakhulumi nami ungumama wakho. Usho ukuthini? Yeah? Hlangane nomngane wami. Ngangifunda esikoleni. Angitshela ukuthi le mpilo engiyiphilayo impilo kaDudu. Awulahlelo bhayi wakho Mzwakhe. Yile bhayi wakho owenza ukuthi yazini? Ne-stress yazi Mzwakhe. Angitshela ukuthi le mpilo engiyiphilayo ngiphila impilo kaDudu because angazi ukuthi ubaba wami uphi. Ngicela ungaka. Yazi uthini? Ngifuna nawe Yesu. Ngakutshela ukuthi ubabakho ngizobonisa uzokhomba ubaba wakho. Ne? Ngeke ngahlangana naye ubaba wakho sakhuluma futhi uke veza khona la endlini. Ngamtshela ukuthi kumele akwazi nawe kumele nazana.
So bengingacabanga ukuthi le nto uzokuphatha kabi kufika kulesi sikhathi kodwa bese ngicabangile njengomama. Yayindlela ezofuna mina. No bengimbizile njengoba bengifuna ukuthi nihlangane nobaba uMazi. Naye akwazi. Ngikhulumile naye waba umuntu ozophinda. Abuye nizohlangana ngoba bese ngimtshela ukuthi akwenzele isiko. Uyakhumbula ngikhuluma nawe ukuthi ngicela ukuthi ubaba akwenzele isiko mntwana. Ngingakhuluma naye ubaba. Ngingakhuluma naye ungakhathazeki yeso. Nami akungiphathi kahle indawo ukuthi ungaziwa kakhulu kanani. Awuthi ukuhamba kancane ngimtshele mangakusuthi siba. No, singiphatheke kabi yazi ngifuna ngoba manje ngifuna ukukhathi esedobheni ngomkhathi nje. Mhlawumbe ngaze ngicabange kangcono futhi ya. Nami ngiphatha kabi le nto. Sanibonani. Awuyebo Mthembu, uvelaphi? Ngingahlangana namgwaqweni nje nibuya. Sibuye endlini, yazi senijabulile futhi yazi sithando sami ukuthi ngokubone. Besakhuluma nomntwana namhlanje yazi bengathi vele nje naye uyeza ukuthi ubaba wakhe inkosi yami uzohlangana naye. Umzi wakhe bengutshela ngaye umntwana wakho. Wathi uthela kangaka manje bangutshela ngomntwana Mthembu. Lesigeleke somgulukudu. Sisigebengu ma. Wabiza umntwana wami ngesigelekete. Yeyi wena mfana yazi. Wabiza umntwana wami ngesigelekete kanje umntwana wakho lo. Yeyi. Hayi bo umntwana wakho. Lo mfana lona wangibamba inkunzi. Yehlisa umoya baba. Uyafina wena. Ngifuna isikhoma sami. Baba bisikho. Uzakhe ubaba. Ngifuna isikhoma sami. Umntwana wami akwenze lokho. Phakathi lapho kokhona isikapteni. Hawu. Ukhona amasoki sami. Ngifuna isigqoko sami unafana yazi. Ngifuna nemfana nokuqupha amavesi. Umntwana mamanga manje. Yeyi wena. Thamba hayi ngeke ngeke umntwana. Angeke. Hayi bosizana. Wakhe. Hayi bamntwana ngeke. Ngizokufithiza. Angeke ngifithiza. Hayi bamkhafundela. Funa isikhoma sami man. Lawan. Ngifuna nesikhoma sami iColgate. Ibila phana. Isikhathi sempre. Yeyi wena. Thamba umntwana wakho lo. Wakhe. Umfaki isigelekeke. Yazi. Ukwenza kanjani mfaki? Yazi. Ndanga kokwam bengikuthanda inguwe naka bengikuthanda ngenhliziyo yam ukube bengazi noma ukubunjeni ngabe ngihlalile nawe. Hayi umntwana wami ke sokhulumela umntwana bamanga manje uthi ubambe inkunzi okungafuni ukumsaphatha ngiyakuyenzela ntomthana ngiyakuyeza umntwana wami awu bahlukumeza umntwana wami Ngizokufithiza mfana. Ubunjeni ngabe ngihlalile